Uyini ukuwa? Ngoba nichaza nje ukuthi uwile. Kodwa anijuli ukuthi kuyini ukuwa mangethe. Haleluya. Uma umuntu engamphikanga uJesu akawile. Uma umuntu enjani engamphikanga uJesu akawile. Kuyenze ukuthi umuntu uphuzile utshwala ulalile. Yabo akusikho ukuwa lokho. Ukuwa ukuphika uJesu masithi mayelana lo yingakho kuthiwa someone is overtaken by sin. Asiqale la ukuthi yini edala ukuthi umuntu awe. Ngoba kuyenzeka uma ugijima kube kwintambo ngiwe. Kodwa uwile. Bese lithi iBhayibheli khumbula lapho wele khona. Ngoba uyinkinga umuntu ongakhumbuli lapha wele khona. Insindiso yehlukene kabili. Kukhona insindiso amandla. Bese kuba khona insindiso itheory. Umuntu osindiswe itheory akafani nomuntu osindiswe amandla. So uma usindiswe itheory kulula ukuthi ungaphinda ucobhoze esonweni. Kodwa uma usindiswe amandla, amandla yakubamba ukuthi angakuyise esonweni ngoba into ekuyise esonweni amandla esono. So ma u receive amandla ensindiso ahlula amandla esono ukuze ungaye esonweni. Ngeke ngihlale phansi ngiyibuza ukuthi kabe ubani wakhama naleli gama lokuwa? Ngoba leli gama lokuwa uma ulibuka limbaxambili. Uma ukholo ulibuka kahle limbaxambili. Lithi noma usuyibuyisele kuJehova kodwa usawile. Uthi uyibuyisele kuJehova uthi ukuthi usawile. Angazi singenza kanjani ukuthi silibuyisele eBhayibhelini, silibuyise ukuthi umuntu uyahlubuka kuJehova. Umuntu uyahlubuka kuKristu bese umuntu kumele eyibuyisele. Because uma uhlubukile usukile kuye usuwedwa. Kanti ukuwa uthi noma usuthi uyabuyela kuJehova kodwa manje uwile. Buya le nto le yeska. Ukuthi sisele iska, the results are there. Uthi noma uyibuke esibukweni usibone siska uthi kodwa ngavela la. Insindiso ukusindiswa ukuba kwi-covenant noNkulunkulu. A covenant, it is an agreement between two people. And in a covenant, there is no covenant if there is no vows that are involved. So when we enter in a covenant, we enter through vows, as umfundisi Mangethe sekabekile. So it's more like you are entering in a covenant of marriage. So ngokuphuma ngifuna ukubuya le ndaba yokuwa ngokuphuma uhambe uwe. It's more like you have committed adultery in your covenant with God. So now ngamanye amagama lithi iBhayibheli nabani na obe nobudlelwane neprostitute, he becomes one with the prostitute. So ngamanye amagama ngokuphuma kwakho uNkulunkulu uyokwenza okunye okumelene nezivumelwano zakho noNkulunkulu okanye okumelene necovenant obe nayo noNkulunkulu. Already you have committed adultery before God. Yilapho isikhwele sikaNkulunkulu siqala khona. Noma emehlweni abantu ngabukeka ngathi uright noNkulunkulu, but in the covenant you have destroyed the power that protects the covenant, and also you have weakened the power and the strength of the covenant. So it's more like manje kulo mshado wenu uvule elinye isango lokungena omunye. So now uma umuntu ewile kuKristu esukile okubalekile ukubuyela kwicovenant. Ake sibeke njengandlela semshadweni ukubuyela kwicovenant sele ummoshile umlimazile inhliziyo wani ukwaphulile ukukwethembeka kwakho kuye akusekho. Two, awusazi kuye abone wena wedwa, ubona wena nalento sozihlanganise nayo, which is sin esakhishwa kuye kwafakwa wena. So ngamanye amagama noma ekhona kuwe kodwa ubukhona bakhe kuwe abubonakali uma awubazalwane. So now ukubuyela kuNkulunkulu, one, you need to go back and denounce that covenant that we also ngene kuyo futhi.
because you have committed adultery now. Ukuze lo abuya kwethembe ila ingena khona inkonzo ye confession.